Right bafethu. Sanibona Africa mahle. Sanibona. Sihambile la samba amazwe. Yeah. Sikude le pheshe angazi siwelilwa le ngaselana. So nje lasikhona Amsterdam nje. Sizojabulisa abantu balaya. Ake ningithathe nje from the airport yaseShaka ukuthi nilizwela unjani uhambo lethu yabo nokudla waselokhuzi waseBhanoyini yonke into ake ningithathe ngizwile ningixoxela mina ngihamba nani but ake ngixoxela abalandeli benu. Ayisiqinisile inkunzi ngathi sisuke eShaka ayingadonsa ama-hour phela 8 9 siyathi du phansi eDubai aphinde aqhubeke yathi ama-hour Yathi 7 hours. 7 hours yathi du phansi Amsterdam. Speaker la saphica imoto engishayela ka left. Sethathu umpondo. Wazosithola vele nini lapho. Yabo. Ngase ngiyiphusha. Ngazicalaba ehotel. Amabhayisekile akhona la ngaphandle. Ngicela basasaba mthandeni. Thatha amabhayisekile. Wathi siyashova manje. Imoto ziyasala siyashova manje. Akhaja ngonyaka. Sisawubona iambasada. Ambasada emzini wakhe ngoba nje bafethu nazi sila simele South Africa ngoba sila. Sizo represent. Yabona imali esiyiphathayo. Ukuthi siphatha nhlobo nemali. Siphatha ama-euro. Yabo. Yabona le mali mawuyishintsha ngakithi. Ikunikeza 1,500 euro one. Ukuthi 1,500 was South Africa. Yeah. Ikhavele. Bayazi ikhavele mali ikhavele mali. No, kodwa serious. Njengoba sila zome South Africa. Ikakhulukazi kodwa abaculi bakaMaskandi ngoba uma senze kahle la ngifuna nizwe kahle uma senze kahle la ngesabuya sasavula amathuba nakwabanye basazoza la sasolo siza ake ngimthandela vele sokwenza kahle sasolo sabo vele ukwenza kahle mfowethu umkhuba wethu ukuthi nje ngoba besingakaze senze kahle ngapha singakaze sikuthole ithuba so njengoba sesikutholile ithuba lokuthi sihambe sifike ngapha vele sizokwenza kahle lokho kuchaza ukuthi angeke isastopha into ukuthi sihlale size ngapha abantu abaculi bazowena usuvulekile layini abaculi abaculi bakaMaskandi laba abama latest hayi sisibavulele abadlala kade bangena bavula kuze ekhemisi ekhemisi wavula bafowethu sengithanda kakhulu lento nje bafowethu baphuza ekhemisi wavulela abaculi base South Coast thina sizovulela abaculi basothukela ukuthi bafethu nayo indlela asihambeke siyabonga kakhulu ngiyezwa ukuthi nondabuze kwayo kodwa umuntu ungayedwa ubani akongiphi igama lakho nje igama lami ngumthandeni nguSibusiso Sikhofa Manqele mina igama lami ngo-Ali igeza la kaMgubela emnyama elimhlophe ngenhliziyo uthule ebuka Chikijelo sibongisele kamama ubaba labantu mabeze kamthithela bebetsa ukuthi igaba cha likababa lelo umthithela sebosibongisele kamama seba no Robert ngubani ubhuti Robert okay bathembiseni abalandeli solibe siphusha lama video nje silibe kuze bayabona usenzane hayi keep the face film bazoyibona mfowethu yabona mase ngicela abantu bala ukuthi we South Africa igama lami ngumAlice. Okay guys, please stay tuned ngoba sizophinda sizokudlana la insizwa kakhulu. Okwamanje meet ambassador, we gonna have lunch nabo or dinner or something. Sihlale sishaye braai senze konke. Nazo ezinye insizwe sihamba nazo yabona nabo besha ama-surf lana. But all esipromisayo ukuthi we gonna represent the country ngendlela. Uthini wena bhuti wami? Mina ngokwami siyimele Africa. And futhi sisazoyimela yonke indawo ngoba unyaka wamabhinqa lo. Bafethu ngiyabonga for staying tuned. Sawuphila siqhubeke asiqedile. Nazi ezinye insizwe zethu zisangena nazo kodwa ke okubalile lokho esikwenza sesiqedile what for now. But we keep doing ama live videos kuze nibone sikwenzakalana akukho kufihlekile. Bye South Africa.